So I remember this one day, I logged in on my Facebook, ngabhala lapha what's on your mind ukuthi like I'm looking for a place to stay. If anybody has indawo, please plug me. Kukho intombazane, she was from eBergville. Bergville is not too far from Escort. Wangibhalela wathi yeah, she does have a place ngingafika. I did exactly that. Ngafika khona laphaya. Mangifika, turned out ukuthi ugeli was gonna sell me to abantu besilisa, you know, make money, whether be a pimp okanye ngibe prostitute. Luckily, I don't know what happened. I think until today, ilakho ukuthi kungamfikeli lokho. But what she did, ngelanga engafika ngalo, it was dark. Yeah, kwase late. Samanje estradini wathi she was gonna leave me there because akanayo indawo yokuhlala. Kwayena. Yeah, kwayena. Ngiyanibingelela nakho ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi izigameko zempilo. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So-ke sivakashelwe namhlanje usisi nakanjani khona lento afisa ukuthi ayikhiphele ngaphandle eyamhlukumeza ekuhambeni kwesikhathi. So-ke sike ngabe usiphathele ini? Sabona kunjani? Sawubona siyaphila njani? Ngiyaphila nami. Uma bani? Angizwanga? Uma bani? Kumamkhize, wami ungizalayo kwaMkhize but ubaba wami kwaGoli but ngisebenzisa isibongo sikama wami uMkhize. WaKwaMkhize. No, ubaba? WaKwaGule, Gula. Oh, Gule. Yeah. Okay. Kokuphi emakhaya wakho? Amakhaya mama wami kuse-Escort and then my dad obviously kuseSwazini. Oh, okay. So-ke ngicela ukwazi nje kancane ngempilo yakho. Bekunjani ekhaya? Besinjani isimo? Ukhulele endaweni kanjani and ukhuliseke kanjani? Well, ngathi indawo engikhulele kuyona indawo right. Yeah, it's a very good place for ama-teenagers. Yeah, indawo nje overall right. I think inkinga yaqhamuka ekhaya because I think ibona ubunzima engabuthwala nje busekhaya but indawo yangenankinga. Okay. So mhlawumbe indlela okhuliswe ngayo uyayincoma right ngayo noma mhlawumbe uyacomplain lapho nalapho. Because indlela engikhule ngayo, I like to believe I'm where I am namhlanje because of indlela engikhule ngayo, as much as yayinzima but I'm grateful ukuthi. Oh, okay. Experience. So-ke bagila ngani? Kwenzakalani? Oh, so like my mother, I do know ifamily yaka mom wami obviously but angimazi yena because she passed away I think right after giving birth to me. So ke ukukhula kwami ngasekhaya la mama akekho owayi-willing ukuthi ahlale nami. So kwangiphoqa ukuthi ngiyohlala with my dad. Mangifika, I was still very young mangifika kababa wami, so I'm not sure whether unkosikazi wakhe wamthola before mina okanye wamthola sengikhona mina. But nje yena unkosikazi wakhe, like she's a very nice person. Kukuthi phela uyazi when you married mele usubmitted to your husband. So growing up my dad wasikhulisa shem nginosisi wami omdala kunami ngomuva. Wasikhulisa soba u2 up until kufika ukuthi mina I'm doing grade ngizoqala ugrade 10. My sister wayeseqedile esikoleni. My dad wasibiza nje with my sister wasihlalisa phansi and then he told us ukuthi so far yena ucabanga ukuthi usenzile as a parent, so from now going forward umuntu uzozibona. Lapho uneminyaka mingaki? 17, 16, I was 15. Ngalezo zikhathi? Yes, I was 15. And then I decided, my mother had a sister owayemdala kunaye. So I decided to know what, let me go back home. Mangifika, my aunt wayinazi ingane eziwu2 almost my age. Zazi right zona mina zangiphatha kahle but I think the problem yaykumamncane wami, umamkhulu wami, sorry. Okay. So basically nje wayengihlukumeza because each and every time angibuya esikoleni ngangifica thola ukuthi there's no food emabhodweni but they have eaten bona yena ney'ngane zakhe, until one day I decided ukuthi no, I can no longer live like this. I remember I did not have a phone back then but I had a friend owayenayo iphone, so I borrowed iphone yakhe. I created a Facebook account. I think I had friends almost maybe 200, 300 but babekhona. So I remember this one day I logged in on my Facebook ngabhala lapha what's on your mind ukuthi like I'm looking for a place to stay. If anybody has indawo, please plug me.
kukho intombazane, she was from eBergville. Bergville is not too far from Escort. Wangibhalela wathi, yeah, she does have a place, ngingafika. I did exactly that. Ngafika khona laphaya. Mangifika, turned out ukuthi ugeli was gonna sell me to abantu besilisa, you know, make money, whether be a pimp okanye ngibe prostitute. Luckily, I don't know what happened. I think until today, ilakho ukuthi kungamfikeli lokho. But what she did, ngelanga engafika ngalo, it was dark. Yeah, kwase late. Sama nje stratini wathi she was gonna leave me there because akanayo nayo indawo yokuhlala. Kwayena. Yeah, kwayena. Like sengiyambona ukuthi vele uyintombazane engekho right. She was always drunk, probably on drugs too. Oh, so the following, ngalelo langa, I remember I slept. Where did I sleep? It was some sort of a ihlati or some sort, galala. Ngatshelwa uyena wathi angilale to that place, ngalala-ke. In the morning, wafika wathi masambe, uzongifunela. We'll go sibuza around the neighborhood, abangakwazi ukungithatha. So we did exactly that. Sahamba. Uyakhohlwa? Yes, I'm feeling very cold. Usicishela. Feeling very Usicishela kancane. Ngambona ayikho right. Yes, ungaqhubeka. cold. I guess because I'm saying we're gonna cut it. So, yeah. Where was I? Uthebe bekubhekile Oh yeah, sahamba-ke naye, sahambe singena door to door, looking for indawo zokuhlala. Sahambe people saying, we don't want trouble, Tina. Until this one girl, wangibona, like I was crying because I was hungry. Yeah. Wa insist ukuthi ngihambe naye. Mind you, lo girl futhi-ke akanandaba shame, she doesn't care whether ngiyahamba okanye ngiyahlala. So she took me, angihambise kuma wakhe. When she got to her mom, sengiyamxoxela vele istory endleleni. Mefika kamtshela uma wakhe ukuthi hayi, intombazane le inenkinga kanje. At first, nabo bashem, they tried to make ends meet. Akusiwona umndeni engathi super rich. So kokuqala umama complained about that ukuthi, like, I don't mind taking you in. Inkinga, you'll struggle because nalekhathi ayithokolela. Yeah. I cried, shuthi-ke shame moya umuntu right because wabona ukuthi no lengane kahle ayikho right. Yeah, she took me, ngahlala until ngiba mdala-ke. And then I went to Durban. I got a job. Now I'm working. And now my dad wants to come back. I don't know whether I should forgive him. But that's what I'm struggling with Hayibo. currently. Yeah. Kodwa niyakhuluma nje. Well, he calls now and again. He asks to meet. Ngisho ngithi, I'm not ready. I don't know if it's... Usadinelwe. I think so. But he's my father. I mean, he's all I have. Yeah. But I'm still and very awukwazi angry. ukumlahla ndawo cause ubaba. But I'm still very angry. So laba abantwana bayakwenu bona babephelelaphi? Kwenzakalani? Lo usisi wami lo mdala wayitholela i-boyfriend-ke wahlala naye. She also lives here in Durban. Yeah, use-right nje. I think sahamba saba right. Yini yenza ukuthi awukho ready uhlangana nobaba futhi? I have never told myself ukuthi ngiyafuna ukuhlangana naye, you know. But a part of me I feel like ngiyafuna ukuhlangana naye, angitshela ukuthi like wayenzelani lento ayenza, because at the end of the day siyingane zakhe, whether mhlawumbe kwakuwumuntu ayezwana naye ngaleso sikhathi okanye uyena nje. Yeah, those are the questions I think I'd have for him if ngelinye ilanga inhliziyo yavuma ukuthi I want to meet him. Mhlambe kubantwana uthola ukuthi nabo bakhula ngaphansi kwesimo esinjalo, umzali avele akhulume nawe ukuthi sibonele, ubona ukuthi wenza njani. Ekubeni akekho umntwana ozicelela ukuthi ngicela nami ningilethe emhlabeni, ngicela ukuza nami, ngicela ukuthi ningifake empilweni zeni, ayikho umuntu oyicelelayo, so ngizithola sesila. So kulabo bantu labo uthola ukuthi nabo kuqondene ukuthi bakhule ngaphansi kwaleso simo leso, and abakaxoli, abakadlulisi, and abafuna nokucabanga nje ngama-parents wabo, bayifuna ukuyiphilela impilo yabo, bakhohle ukuthi hayibo kambe sizelwe. So ungafisa ukuthini kulowo muntu lo? Ngingafisa ukuthi as much as kunzima kimi ukuthi ngikwenze, but I'd say I think life is too short, man, and we all make mistakes. So if umzali ese-willing ukuthi akuhlalise phansi, maybe akuchazele ukuthi lezi zinto ayizenza mhlawumbe by under which pressure mhlawumbe unga-understand. Maybe nami I'm hoping that one day, I always pray ukuthi
ngibe nayo leyo nto in my heart ukuthi like I'm willing to talk to my dad. Indlela okwenzeka ngayo mhlambe wena ngesingawe uyazibona uba nomntwana ngelinye ilanga. Yes, I do see myself having a kid. Inkinga, I wouldn't want to have it with umuntu wesilisa, but it's impossible. Yeah. Yeah, mostly like Ufuna ukuba nomntwana nomuntu wesifazane? Ufuna into ukujova? engize ngicabange ukuthi because I love kids so much, nginga adopta. Okay. Yeah. I don't think I would want to have ingane ebese iba ne-experience nami efana neyami. Yeah, because ngeke wazi ukuthi ke uzothola umuntu kanjani, you see. Mhlambe ngabe ukuthanda ubulili ofana nobakho kwenziwe ukuthi impilo yakho ibeyinjani ekukhuleni kwakho or uzelwe unjalo vele? No, I think ekhanda lami I'm like all men are like my dad. Okay. Yeah. So shuthi I basically hate umuntu wesilisa. Yeah. I think that's the aphelile right amagama. word. So mhlambe ke umzali noma ke angeke ngizivele nje siqonde ubaba ngqo. Yeah. Ushilo wathi awukakabi ready ukuhlangana naye kulungile. Akufanele uziphoqe, kufanele uvumele inhliziyo yakho kuyoqondana ngelinye ilanga mhla kuvumile. If it's meant to be. But mekwenzeka ubaba aqondane nokuthi ayibone le video le, ungafisa ukumtshela ini? Yini hayi ukumbuza ukuthi wawukwenzelani lokho, but into engabe umusho noma mhlambe amagama amaninganyana ofisa ukuthi awazi enhlizweni yakhe indlela ofila ngayo wena, indlela wafila ngayo ngalesa sikhathi nendlela ofila ngayo manje. Oh yeah, and I think sekunomehluko ngendlela ebengifila ngayo back then. Yes. Nendlela engifila ngayo Manje. I think ukube my dad ubefika, let's say he changed his mind ukuthi uyasixosha maybe asilande, but esixoshile but ebuye mhlawumbe ngisahlupheka ngale ndlela engangihlupheka ngayo. I think to him bengahlala naye because bengabe mhlawumbe anginayo choice nje. Basically bengizohlala because I have to, but mhlawumbe nokumbingelela it's something I wouldn't do. But now mangathiwa he sees this video, I just want to say thank you. I think ungifundisa umhlaba at a very young age. Yeah. Okay. As much as kwabanzima, but it was worth it ekugcineni. Okay. He made me a stronger woman than I could have been. Manje angisho ukuthi uyasebenza Yeah, right, I'm uyakwazi working now. ukuzinakekela Yeah, I can take care of ngaphandle my needs kokucela without asking umuntu. from anyone. So emalini yakho nje ungasho ukuthi hey ngingahlephula ngithengele ubaba something special. I think I would. Okay. Definitely. Uyabona ukuthi uxolile kuyikona ukuthi awufuni ukuvuma. Manje Inhliziyo. okay. Ibhlungu more than anything, ubhlungu benhliziyo, but angisumuntu onenhliziyo embi like isidalwa sami. Isimo Isimo sakwenza nje. ukuthi Yeah, inhliziyo ayivumi like ngiyafuna mina siqo sami like I do wish to have someone I can say dad to since ngeke ngikwazi ukuthi mama. okay. And yena usaphila, I believe I still have a chance. Yeah. I think bele ngicenga inhliziyo. I don't know Ungaze whether kube late ke ungaze kodwa kube late. uzuyisole ngelanga ukuthi ukube ngaya Ukube. kade setshengisa ukuthi uyathanda. Uyayisonda, yeah. So lesi simo leso asikaze sizifake emqondweni ukuthi mhlambe ithi ngibambe nje something ezodaka imizwa ke ngicabange nje engazo ke ngibe high. Yeah. Awukaze uyithola usungena. I have, and it's been a very long time since I started smoking weed. Okay. Yeah, Buzizwa ungcono. I felt better because being big, it's cloud nine. But awukho addicted. No, I'm not addicted. I think it's more like a hobby. I do Okay. it when I don't have anything to do. Kulungile but ke ngiyabonga ukuthi uphumile obala uyezwa uzohlala nami phansi. I think yazi ezinye izinto mawuzigcina enhlizweni zigcina sizikubulala kakhulu okudlula ukuthi uzikhulume ukuzizwe ngathi okay
umthwalo wehlile emahlombe. But-ke ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga ukuthola enhliziyweni yakho ukuthi umxolele ubaba and ubuyele kuyena, nizwane nje njengobaba nendodakazi. Ungambeki ligqubu ukuze ube phakathi because iy'nsuku ziyahamba, sonke sizohamba emhlabeni, ayikho umuntu ozohlala emhlabeni kunaphakade. And uyacabanga-ke umuntu if esengekho sefanele manje kuthandazwe-ke noma kuthiwa kwenziwa inhlambuluko no, esakhona nje ncenga inhliziyo nibe right. But-ke ngiyabonga ukuthi uphumelele obala, ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga nawe. Ngoba lapha ekhaya niyazibonela nani ukuthi hambe kanjani and kubuhlungu-ke ngoba akekho umntwana ozicelelayo ukuthi ngicela ukuthi nami ningiletheni ngifike lapha emhlabeni. Kuyenzeka kwenziwa abazali sithola sesikhona. So if wena unikezele umntwana ithuba lokuthi aphile and manje udonsa iy'nyawo ushona emumva engabe uba naye sonke isikhathi, nanoma kuthiwa awunalutho, nanoma kuthiwa awunayimali, but adle nawe la udla khona nawe because uzile and umntwana wakho. Ayisingekho into ozoyijika noma ngabe kuthiwa usuke kwi-relationship nomunye umuntu ongayena umama wakhe amzala ngokwegazi, but still asikudingi ukuthi ungalahla umntwana wakho. So ngiyacela laba abasemakhaya abenza lokho ebantwaneni bakho bakuyekele, and nani zingane oqondene nokuthi abazali benze kanjalo. Ngiyazi kubuhlungu, ngiyazi kunzima ukuthi nigwinye itshe noma kuthiwa linameva noma kuthiwa liyashisa kangakanani, but zamani bafowethu sonke siyawenza amaphutha, ayikho umuntu ongcwele ophila la ayikho ingelosi ephila la emhlabeni. So ngiyacela kube khona uxolo, siphinde sizwaneni futhi sidluleni ey'ntweni ezibi, siqhubeke nempilo, sazi ukuthi kusasa sizokwenzakalani. Ngiyacela singakhohlwa ukuthi subscribe, like, share, ngiyithanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukukulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. The Black Life TV.